Khona wagcina ngokukhuluma bafika emhlangeni. Khona wagcina ngokukhuluma bafika emhlangeni. Thina nigcina ngokukhuluma anifika emhlangeni. Thina simgcina ko-Facebook anifika emhlangeni. Intombi enjani ilele nengawamba umhlanga. Ijiji enjani ilele nengawamba umhlanga. Awuye ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma intombi sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma intombi sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma intombi sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma ijiji sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Intombi enjani ilele nengawamba umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Intombi enjani ilele nengawamba umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone emhlangeni. Khona wagcina ngokukhuluma bafika emhlangeni. Khona wagcina ngokukhuluma bafika emhlangeni. Thina nigcina ngokukhuluma anifika emhlangeni. Thina simgcina ko-Facebook anifika emhlangeni. Intombi enjani ilele nengawamba umhlanga. Ijiji enjani ilele nengawamba umhlanga. Awuye ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma intombi sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma intombi sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma intombi sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma sibone umhlanga. Ngagcini ngokukhuluma ijiji sibone umhlanga.